Lezi inhlangano zamatekisi zikhala ngokuthi zishawa indiva izikhalo zazo ezibhekiswe eMnyangweni wezeMigwaqo newezokuthutha eGauteng nasehhovisi likaNdunankulu. The industry is further concerned that the MEC has failed to respect the constitutional governance structures of the taxi industry. Government engagements are taking place outside recognized leadership structures at the detriment of long-established protocols. Bakhomba ngenjumbano uhulumeni wesifundazwe ngokubambezela ukukhishwa kwezimvume zokusebenza. Immediately when that process is finished, some of the permits has expired. Some of the permits is a result of a backlog that members have applied more than twice or three or four times to the department. Abamatekisi bathi manje sebethathe isinqumo sokubamba imashi behambise uhlu lwezikhalo zabo kuNdunankulu wesifundazwe uPanyaza Lesufi. Uma engaphendula ezinsukwini eziyisikhombisa kusuka manje. We wish to state categorically that should our cries and pleas be ignored, we will be left without a choice but to organize a protest march to deliver a memorandum of our grievances to the Premier of Gauteng within 7 days of this briefing. Eziphendulele wengamele ezokuthutha eGauteng uKeteboni Diale-Tlhabela uyakuphika okushiwo izinhlangano zamatekisi ngobudlelwane babo nohulumeni wesifundazwe njengoba ethi bayahlangana ngezikhawu ezithile zonyaka kanti usalinde bona babe nomhlangano. They must not threaten us. You see, there's a big problem. There's no broken relationship. We meet on a quarterly basis to deal with issues. They always ask for meetings when they have agent issues. I'm that responsive to them. Lezi inhlangano zithi izogcina ziphoqeleka ukumisa ukusebenza kwazo nokuzogcina kunomthelelo ongemuhle kubagibeli.